wafika loluthando lujulile lunamandla ngiyayikhetha inkosi enkulu yasephilini bamaNazaretha uShembe ngcwele unyazi lwezulu amen. Cha mkhandle engcwele kaThixo lo mfana oguqile umfana wakhoza ezintabeni zakaNongoma amen. Siyabonga ke umzuzu nje esiwuphiwe lapha ekhaya uba sifakaze ngoNkulunkulu wethu omuhle wasephilini uShembe ngcwele unyazi lwezulu amen. Sengathi ke maNazaretha singathi mahlangene kanje emshumayeli nabantu abakhona ethempelini kuye kube kuhle ukuba makuhleli nje kube ukuthi inhliziyo zabantu bonke abasendlini zibheke ndawonye amen. Kuye kube kuhle futhi ukuthi nasemakhaya esihleli kuwo nemizi sibhekileyo nemizi yobaba uma sihleli phakathi endlini kube ukuthi ukuhlala kwethu sonke inhliziyo zethu indawonye. Ngoba nasendaweni uma ngabe kuhlele emzini kodwa inhlalanhle ingekho kuye kube kubi nabantu abangomakhelwane abakhele kulowo muzi zezithi ingane mayiphambana bese kuthiwa kahle selifuna ukufana nakwasibanibani. Kodwa ke siyafisa ukuthi sengathi uNkulunkulu engasilekelela amaNazaretha inhlalanhle ibe khona emzini yobaba nokuthula nje kube khona. Ngoba maNazaretha uma singamaNazaretha njengoba sikhuluma lensizwa yakaDube abantu endaweni kubalulekile ukuthi noma mabekhuzana kodwa bekhuzana benza isibonelo ngawe. Ukuthi mntanami mawukhula ngelinye ilanga ube indoda ngiyafisa ukuthi ufane nomfana walapha kwasibanibani. Uthi mawenza ukwenza kwakho nokuhamba kwakho nokukhuluma kwakho lapho khona nabantu kodwa siyafisa ukuthi ufane nomfana wakasibanibani. Kuye kube kubike uma uyiNazaretha ube isibonelo esibe endaweni. Ngeshwa ke amaNazaretha esikhathini samanje angazi ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi kube yiwona benesibonelo esibi nalapha esakhelene khona. Endaweni makhulunywa ngabafana bamabhokole esikhathini samanje kukhulunywa ngabantu abangamaNazaretha. Uma khulunywa ngabantu abathakathayo kuye kukhulunywa ngamaNazaretha. Makhulunywa ngabantu abanenhliziyo ezimbi kuye kube amaNazaretha. Nalabo makhulunywa ngabantu mhlambe abanamandla ngapha ngasekulahlekeni kwezifuyo zabantu kuye kube amaNazaretha. Kangazi ukuthi kwenza kanjani makunjalo. Kodwa ke siyafisa ukuthi uNkulunkulu sekade ngasilekelela amaNazaretha ukuthi uma siphenduka siba amaNazaretha sibe ngamaNazaretha afanele ukubizwa ngamaNazaretha angcono kungabe ukuthi sizocasha lapha esontweni. Kubi lento ukuthi yonke into bayibukele kithi bayikhombe kithi. Bafowethu sengathi uNkulunkulu engasikhumbula angazi kuba kanjani kodwa mange ngaguqa kuye ukuthi angikhulume nabafowethu ngapha emva kwami nodadewethu kakhulu. Angazi noma ingoba sesiyabona yini ukuthi kobaba bethu uma belijikijela itshe seliyafika manje. Muhle umuntu noma insizwa ethi mayizelwe ekhaya yazi ukuthi ikhaya kumele libheke ikhaya kumele liphathe kanjani. Yinhle insizwa ekhethelela umuzi kayise ukuthi mangabe ngithola amandla into yokuqala engicabangayo mele ngakhe ikithi mangiqeda ukwakha ikithi mele ngiganwe ukuze ikhaya libe yikhaya liyoba nesithunzi.
Muhle umuntu othi noma ehambile esemazweni noma ngathi usebenzele egoli kodwa kungapheli kuze kuphele iviki mfethu ungafonanga ekhaya uze ukuthi banjani. Muhle umuntu ohlala ekhumbula ukuthi kunekhaya ukuthi noma ngathiwa yikho into abafakela yona ngesimo sokuthi esikhathini samanje kuyabheda izinto kayihlangani ayikho into oyiphosa ekhaya kodwa ukufona ubuze impilo ukuthi ngabe nisaphilani. Ngoba bafethu kumele niqonde ukuthi abazali bethu bayasithanda. Makwenzeka usuku uyakude naye laba bantu abakuthola ubuthongo uhlala esovalweni uma ngabe kuringa ifoni iyayithi keke bese bheka qala ukuthi ubani ofonayo. Mayifona wena into ayilalelayo yokuqala afuna ukizwa ukuthi uright yini na. Manga ufonela umzali wakho into yokuqala afuna ukizwa ukuthi ufuna ukuzwa ukuthi ingabe uright yini mntanami. Sengaqhubaka ke nodaba. Kodwa kuye kube kubi ukuthi abazali bethu besikhathalele kangaka beze bezikhulekele. Kunabazali bafowethu njengoba kuzongena inyanga yomhlangano. Kunabazali bethu abahamba beyolinda emhlanganweni abafike behlale abavuka ebusuku kubanda akavuki ngoba nakho kukhona into ayidingile noma eswele uvukela ngoba umntwana wakho uyazi ukuthi ingane yami ngayisebenzi. Uma evuka esiguqweni sathola ebusuku uthi ethandaza ethi Nkosi baba sizwe kodwa usuka esho ngenhliziyo yakhe ethi kodwa shema ungabe usakhumbula umntanami. Ushaya isikhathi sokuse ekseni athi mayehambe bamthandazo okuvuka kodwa inhliziyo yakhe ibisho ukuthi shembe ukhumbula umntanami bese uba nenhlanhla yokuthola umsebenzi bese siyabakhohlwa abazali bethu angazi kwenzeka kanjani leyo nto. Kangazi ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi abazali bethu besilindela kangaka besithandazela ilanga liphuma lishona kodwa uma ngawe sesithola ngcono bese siyalibala yibo. Uma kwenza kukhona into esiyitholayo siyayithatha sizidle nalabo ezidla nabo bese ukhohle ukuthi ekhaya kunjani. Lento ngihlale ngisho bafowethu ukuthi noma ngathiwa ekhaya ukhona ekhaya uhlala khona ekhaya yebo umzali uyakubona ukuthi uba naye egcekeni akukho okuhlanganayo kodwa mawuphuma uhamba uthola noma 100 rand buya phela mfowethu uze ekhaya ufika ukuthi mama ngiyazi ukuthi kanginalutho kodwa nawo 100 rand cabanga ukuthi ziyophuma izikwe zimbala lapha bese umama ekhipha isibusiso ethi mntanami inkosi kubusise. Ngaleso sibusiso sisodwa suke ziningi izinto engavuleka ngalokho. Tuikhona insizwe ekhaya ivuka iswenke nje iyophuma ngesango iphuma ngendlela izindlu ziyanethe ekhaya lapha ibaya zibhobokile imbuzi ingena ngabe iphuma ngale ukhona insizwe ekhaya. Nani bodade wethu ngapha kumele nifunde ukuphatha kahle imizi enihlala kuyo nibalalela abazali bethu. Kunento engeke ngisho mina bafowethu ukuthi abazali bethu bayasithanda abazali bethu abasoze basilahlekisa lokho abasuke bekunika sona usekunikeza isinkwa aziyo ukuthi noma engahamba namhlanje emhlabeni mawubambeleleke usu uyophila isikhathi eside. Sekwangenela namafoni ke manje sekunenkinga kusha izitsha mase kulitshelwa amafoni. Ushizitsha emakhaya mase kulitshelwa amafoni mama bethi ingane zabayithengela amafoni lengane iphinde imehlule ngayo le foni ibhizi ichopha ifoni idlala uTikTok uyayithuma isukuma isidini umlomo usungaka izokudinelwa ngefoni yakhe yathengwa kuwe le data lengena ngalo TikTok lathengwa kuwe futhi. Noma ka sewethengele hospara ngathi saba nosibari thina mawuyitsizwa nje understand ukuthi unosibari nawe uzekubize ngosibari ishangane nje langakini endaweni. Odade wethu namhlanje sebenesibindi sokuthi bethatha abantu besilisa bezobafaka emakhaya sikhona. Bese kuthi nawe ngoba uyazi ukuthi ngawunawo amandla udingile weswele uzokuthi uhamba ubingelela usibara endlini usuke nawe netshebo yobingelela umfana omunye umuze ekhayini. Ngoba nakho uyazi ukuthi mawungena endlini uzokunikeza ukubambisa ethi bamba lapha mfowethu uyothola noma udrink usojabulisa lo 100 rand ufumuzi nawe uzofa uboshwe ngenxa 100 rand. Ngoba nathi bafowethu kuqala kithi lento yokuthi uthi uwena ekhaya uwumfana kumele ngabe uvikela isithunzi somuzi kayihlo nasendaweni umuzi uhlonishwe ngawe noma bekhuluma abantu benze isibonele ngawe wena futhi umuzi kayizwe uphendula indawo yamantombazana uyashintsha shintsha lapha ekhaya.
ngoba nje uphethe kumanje ufumbethe kwawena uxakekile ukuthi mangahle uNkulunkulu angiphi inhlanhla ngithola umsebenzi awazi ukuthi uzolobola kubani le crew ephethe. Noma ngathi uNkulunkulu uyafisa ukupha amandla kodwa manje unenkinga kwayena uNkulunkulu uqopha ukuthi maye kupha amandla kwawena usadidekile ukuthi uzolobola bani. Ngoba phela kuye kuhle ukuthi mawubambile kodwa yazi phela ukuthi lapha inkomo zasekhaya ziyophelela khona. Mina ke ngaba nesho ubaba wangifundisa ukuthi noma ngayona into enhle kodwa wathi ubaba ubobamba nje mfana wami kungabi kuningi kodwa ungalokothi uyichaphaza ingane zabantu. Ngoba lezi ingane ezinamadlozi ngekathi uyichaphaza ikhala kukhala umama wayo kukhala ubaba wayo kuze kuyokhala ngisho ugogo wayo akukhali bona basenyameni kuphela khala kuze khale ngisho idlozi. Uma walenza iphutha lokuthi emva kokuba usuyikhalisile lengane bese uyayilaxaza wo kuwena. Wathi ubaba ubophatha ebese ubheka wathi ngoba kunzima mfana wami ukuthi ungathatha umuntu oyedwa nje bese uthi usekufanele uganela ekhaya umbona ngani ungcono ngani kwabanye. Wathi ubaba ukuze ube nesizathu mfana wami sokuthatha umuntu kumele bekhona oseceleni ebese ubona ukuthi ukwenza kalona kodwa kuhlukile kunalona. Kodwa ke ngoba sesiyafunda silibala isikole siqala ukuthola abantu ngoba sesisebenza sesinemali. Uyaqala uyagana uba neshoka nomuntu othi efike ekhaya engaqedi ngisho inyanga nje usekhathele yena uma wakho emhlukumeza usefuna ukuphuma. Lo muntu akaqedi ngisho 3 months akakwazi umthetho lapha ekhaya akakwazi ukuhamba lapha ekhaya semele niphume niyohlala lapha. Siyaqala sidibana nawe usukhwexela amabhlukwe. Sekumele sikuzwele mawufika ku23 ucela isiguqe singasukumi phansi ngoba awuhleli kahle ekhaya. Aletho yethu ukuthatha ama module C ukuthi sithanda abantu aba module C asebefundile. Uyaqala uthatha umuntu ofundile usebenza eMpumalanga akafuni ukuhlala lapha ekhaya ufuna ukuhlala nawe eMpumalanga. Manje fika eMpumalanga lapha niqala ukuqala nithola indawo yokuhlala lapha enikhokha kuyo nithi niswali menithenga umuzi nithi niswali khanda umuzi anisabuyele esalukazini emuva ekhaya. Sake silali isalukazi ekhaya singadlile nina nibhizi nivuka lapha ngezinto ezinqenqayo. Kasazi ukuthi uNkulunkulu engasilekelela kanjani ngoba phela vele lezi ngane yebo soyithatha nesithatha manje zifundile. Kodwa manje zinenkinga yokuthi lapha esakhe khona isisekelo somuzi yobaba awekho amathuba omsebenzi. Uma wenzeka ukuthi umuntu uthatha nithamba nozama impilo anisafuni ukubuya lesenakhele kansana ndaba futhi nekhaya emuva. Yothi uyabuya ngelilanga yofica ishangane lihamba ngetrunk etla kwesibaya. Bese usolodade wena usufuna ubashaka kanti wena wadikilikini wahamba ohlala lapha uthi uyangena esangweni ishangane likubuza ukuthi ubani kini. Ngoba mase sihambe nje sihambe siyohlala le sikhohlwa emakhaya emuva. Lokhu kubuza washo nabo ubhuti lapha ekhaya. Ngoba phela siyazazi ukuthi umfana ukhona. Oqala uqala ubone ngothango lomuzi ulibone lilala uthi ayilala uthango madoda. Kazi itswa lapha ekhaya yasho nabi. Kanti ayikho iyasebenza yona ivula ngeremote igesi legoli. Kodwa ekhaya ke kulala engadliwe isalukazi zike silale singadlile lepha emuva ekhaya. Bafowethu kukho konke sikwenza kumele senze isiqiniseko sokuthi abazali bethu abayichithi inyembe ezingathi amen. Bomama bethu sengihlala phansi. Cala isishonelele abantu abazogana thina ukuthi bekulungela ukuba umakoti. Abafowethu baganile phambi kwethu ukugana kwabafowethu phambi kwethu kusiqedela uthando lokuganwa thina ngoba laba bantu abagana abafowethu abazazi noma ba umakoti noma bazintombi. Mina abafowethu nje mina ekhaya abaganiwe impela abaningi ngiye ngithi mangibuka noma kunomsebenzi muzi umakoti esekhuluma phezulu ngizwe ukuthi akaseyedwa ke lo. Njobe esekhuluma la phezulu akaseyedwa usabudlile ke lo ngoba esekhuluma kanje. Labo bantu abagala emakithi bayaphuza mase bephuzile futhi bagcina bengasazazi noma bangomakoti noma bayini lapha ekhaya noma bangosisi noma bayini bagcina bengasazi lutho nje. Ngalezo sikhathi wakhipha ngisho umshini wokwasha. Wabiza uJojo ngaphezulu.
Kodwa bafowethu ngoba mina ekhaya nje kubaswa phansi ngizothatha abo 4 plate ngoba ekhaya mina kubaswa phansi. Nawe kini nibasa phansi vela ninalutho. Ngokufika kwami nje ngithi ngizocela ubuhlobo obuhlu usuwini lotho ke wena ke. Usuwini lotho ke sekumele ngithenga nento eyahlula ubaba lapha ekhaya waze wahamba nibasa phansi engenalutho ngoba nake sengizocela mina sekumele ngifeke mina. Ngifa nje ngifela lo muntu lengane yakhe ehlulayo engalaleli. Kwawena nje yakuhlula. Uyakwazi lokuthi mayiphekile ipheke uphuthela ubrown. Ukwazi kahle lo ukuthi lusha luze libe brown uphuthe liphekile. No phuthu la khona awuqoni noma uphuthu noma impuphu yini. Awuqoni into ephekile ukuthi uphuthu noma impuphu yini uma ngabe ayina kwayona ishirt la egqoka mayigqoka uyayibona ukuthi isa ayina into enamaprint amaningi. Aqamba umuntu uyagana ukalo makoto yedwa kodwa amaKristu aphambene bheka ngathi igano oyisithembu. Sengathi uNkulunkulu angasikhumbula amaNazaretha amen. Kakhulukazi bafowethu thina kuyabheda. Amandla kawekho kahle angazi ukuthi singakhulekisana kanjani. Ngoba esikhathini samanje emsebenzi iyabheda njengoba besho nje nanga umfowethu uma uthi uyocela kuye kubuka istatus kuqala. Lento emali nasesontweni singenile ithe masi yazi ukuthi iqhamukapi. Ngoba ngishumayela nje khona oqalaza ukhiye nje lapho ukuthi uhamba ngemonto onike lokhuluma ngayo. Angazi ukuthi iqhamukapi lento. Uma ngiveke ngizolobola kufike kubuza ukuthi ngihamba ngamontoni ngisebenzaphi. Asebenzi njalo lo muntu mina ngizomcela kanalutho yena. Ayiphathwe yakhe. Uma kwenze kwaba nenhlahla wayevarsity ngokuthi nje ahambe uyofundela ukuba yinesi sekumele ngifeke mina ukuthi ngikhokhela ukuthi uyinesi nje. Sekumele ngifeke mina ngifela ukuthi uyinesi mina ngifundile ngudokotela sengizokhokhela inesi ukuthi ngoba ngilobola inesi sekumele ngifeke. Umbuzo uthi webazali bethu uma kufika umuntu ezocela ihlobo esihle sisuke sidayiselana yini noma sisuke sakho ubuhlobo. Uma ngabe sisuke sakho ubuhlobo ivelaphi lento yokubiza kakhulu ngoba nakho umuntu uthi ufundile. Ivelaphi lento yokuthi usuzobiza kakhulu uthi ngoba ingane yami ifundile isizoyowakha kini mina iseze ukunginaka ngiyifundisile nginikeza ukuthi nokuthi okay ke uma wenza kumkhonyana ngoba nje manje senabalelana uma wenza kumkhonyana ikhipha lezo zinto ngoba nje manje usu add ama values ngokuthi uyadayisa phela into adayisayo inama value ukuthi ngenxa yokuthi ivela lento expensive sikubizana uma ngabe umkhonyana usumnika lengane sekwenzeke ehlala usuwenza umsebenzi wena bese vele ethi umkhonyana kulungeleke mama ngoba wangidayisela lengane singeyami ayizi ke lapho kunomsebenzi khona angithi umdayiselile phela sengeyakhe lento manje uyithengile uma ngabe sethi ke kayizi ke lapho ke ngoba kunomsebenzi nje uzophatheka kanjani abuba vele ubuhlobo obuhle la sidayiselene sekusuka ingcabano ke manje sebangathi umfana ungaba nenganeni kanti nini nahluleka kwaseqaleni uma ngabe ngifika nje mfowethu nalento esehligele emvula umlomo ufica abantu bekhuluma egcekeni uthi afika basakhuluma sebethula angiyazi yonke leyo nto mina ukuthini senzoqala kumele ngibavule imlomo ngo500 futhi uma ngifika kuwe ngithatha ungifaka kwasofa ungibeke endlini makhona ukudla okulungizile nginikeza ibreakfast ngithi ukubaba bamba ngibuyisa amandla ukuze sithi singene ekukhulumeni sengizokhuluma into eqondile sengisuthi ngisuke kusene la ngisuka khona ngilambile uma ngifika nginikeza ukudla mfethu ngidle sithi siqala singene ngxoxweni ube ukuthi sengisuthi sikhulume sibekana la sibekana khona ngoba sizile ukuzolwa sizocela ihlobo esihle sakho ubuhlobo inkosi ubusenikuzwini.